Bars and beats. Bars and beats. Yeah, ngibonga ukuphila ngize ngidlule eminyakeni u-25. Iningi elingafikanga nhlobo beliphilela ukuchase imali. Isimo sibe ekhaya, bezama impilo bephethe isikhala. Ngihlanganisa nalaba ababhayiziswa ukufake istyle. Bengumfana osulekile, bengabhemi kwa ngizizwa ngihlulekile, sengilala ngithintile ukuqeda ikhanda. Ziningi inqumisile ngiyithathile without ukuthenga isayidi. Okunye bengingasile ngikunqabile, angizange ngisave isquad. Engikwenzayo ngakubona kombhedo, kumina kusemqoka. Ngiyazi okungisebenzelayo kuwena, ngingabi turn off ukuthi ubani oyini, ngicabangelani. That's a lot ngoba engakuphiwa umdala okungidrayivayo iyona main source. Ah, angidalelwanga ukuthi lo mhlaba ngibe duplicate. Imission yami ukulapha abanjengawe, bra. If you relate, angizama ukuba i-states ngolimi lasekhaya, ngingavula i-gate. Abakholelwa kudala bangakhali, basithi studio is fake. Angeke ngidembesele, ngihluleka ngizama. Ngasula inyembezi kwintombi yami, ngathi khuleka nami, khuleka mkami, kuzokhanya. Kudala sihlupheka blind, mamele ngihambe usale endlini, ngisawokulwela mgami. Akaze anginike isizathu sokumdatha, isikhathi singamile. Sometimes ngibhala lama-runs, ngihlezi naye silambile. Ama-out anemali kunama nokumzama ngilahlile, kodwa ile loyalty yeminyaka esesayakhe eqamile. Ah.